Ubatshela ukuthi akekho omunye umaskandi ucula njengami. Kone ngagcina ukuba live. 400 net. Ngingangisanga uye live bengifika ku 1k live manje uya ngokuthi how consistent are you? Yo, how consistent are you? Akuyasho ukuthi uyi-on. Kuyasho ngiyi-on. Ngoba futhi uyi-on neginci. Alento uyiqala namhlanje uyi-on neginci. Yabo ngiphetha iginci engakhi. Akekho umaskandi oneginci eziningi. Kanje akekho umaskandi oneginci eziningi kanje bakwethu. Akekho. Yabo iginci ngiyiphethe. Kwavela omunye umfana manje la. Hey. Awu. Skinqini sami kuvela omunye umfana kodwa senimbhaqile akunandaba. Akusenani why angazi ukuthi ngasithenga siyi second hand yabo. Kuvela umfana. Umfana uvela. Ubana umfana uvela. Umfana. Bavela abafana. Ubana umfana. Umbiza ngomfana ncane. Abafana la. Umfana ndo ncane. Yimi inkosi yamaskandi ngiyaka manje. Umfana lo yimi inkosi yamaskandi bakwethu. Hayi futhi ngesamuntu. Ngizumthanda iTap ngoba kuyo video. Ngiyazitapela kuyingodo zama-award. Uthi ingodo zama-award. Ngicela ulokhuzana nje ubambe ncinci ngifuna ukuyogeza manje bese ngiye-rank. Bakwethu ngizonibona ngicela nivote. Bengisanichazele ukuthi ke ngingenele competition lapha kwina khona iquantum kulabo abangazi. Ngicela bavote uvota noma kangakhi udayise imbozo udayise umuzi udayise inkomo. Mawuthanda ungayeka umsebenzi uthole yonke imali uclaim imali zakho ze-pension bese uvota ngazo. Uzobona ukuthi uNkulunkulu uzokwenzela. Amapokopoko ayawunjalo. Sihlazi shabula amapokopoko ayawunjalo.